Guys, please subscribe and help the channel get to 150k subscribers. Yay! Welcome to Amavenzo TV. It's the Betway Premiership. Mamelodi Sundowns 4, Orlando Pirates 1. I'm joined by Kila Wale Kosi. Hey, wana mane. Wana mane. Hey, don't wana Pirates jiwine. Jiwine Pirates. Hey, wana mane. Pirates mino. Wana mane! Hey, wana mane buya! Hola, Steve. When are we Whoa. Lalela izolo ngiwinile bangangibaleli izinto za last week. You understand? Izolo ngiwinile mina ngibala izinto za namuhla. You understand ukuthi ngithini? Hey guys, iSundowns ngifuna ukuyithulela isigqoko yabo. Yazi why ngifuna ukuyithulela isigqoko? uPhD namuhla. Beya ku VIP yagqoka insuthu ebrown. Yabo. Ufeve ibhakaniya ngalo mzuzu. Ugqoka isuthu ebrown, bamshaya manje umanikiniki. Angimazi uzogqoka insuthu enjani. uPhD akanakumulile. Lalela bamshaye nga4 wasangana ikhanda. Masangana ikhanda ubuya uthi I pitch. Uthi ipitch bafethu yiyo ebhedayo bayitshela amanzi uyacala ubona ipitch ethelwa amanzi ndoda yes bamshaye wasangana mngani wami exactly ene into ezokutshela yona la iSundowns beyidlala khona yes ila iPirates beyidlala khona yes and la iSundowns ekore khona 4 goals yes ila iPirates ekore khona 1 goal yes you understand why you calling a pitch kanjani yabona ukuthi usangena ngisuka lapho mfethu ngibhizi lana estadium bekumnandi emantombazane ngiyanikhuza manje aniyekele ukujola nabantu eningafavor amathima afanayo oh yes khona omunye umjita lana uthandana nomuntu weSundowns yena ufavor iPirates yes kuthe mawungena igoli la number 3 yes wadonsa umkakhe wathi asiphume wathi umntwana no baby ngisafuna ujabula athi hey woza wena man woza ngenkani indoda wamdonsa la ngathi amqolele nkosami athi hayi kumele sambe sekulate cabanga ku 90 minutes uthenga ithikithi uyazi ukuthi vele ibhola lidlala 90 minutes wena uzongitshela ukuthi kanjani yabo ezenze izinto azikho right uyabona the way kungakhona mfethu izinto ezi right woza la wena mfana woza la yabona mfana lo first born yanga akusi first born yami anginayo first born esangene mina anginayo first born esangene lo mfana lo usangene lo lalela izolo iChiefs beyidlala iwinile kamnandi and thina zanga simqoshe kaKaizer Chiefs uziphumele but kukhona lento lokuthi ungayekeli umfazi usamthanda yes yabo ngoba uzohamba umkhuluma kabi kuze amanye ama boyfriend angamsheli yabo yeah njengale esiduphunga lesenginaso la side lapho sikhuluma iKaizer Chiefs kabi sikhuluma ama player weKaizer Chiefs kabi ngimuzwa athi lollipop legama leli ulithola ngoba bekathengisa amaswiti agogo wakhe uqinisile vele wagogo wakhe warahadi uyawazi yiwamkhulisile wazobangaka yiwo lawo maswiti angazosijwayela kabi la suka angazosikhommentela into usathanda iChiefs man usayithanda iChiefs yes usayithanda iChiefs khulele ntsho ngaricheke ndlemle richeke Steve Chance perseverance declare che man kakoba Steve ka ntoka pitch inspection they always do that last time ajile kila jwalo mfethu amakali 93 minutes penalty shwa mfethu ukila bona kai namuhla wafike star asebenzanga manje nawo sawo sistrong mamela namhlanje basebenzisa isithari ne badliwe sokuthi sakho si strong
Hot ice line. Hot ice line. Hot ice line. Stibo. Hot ice line. Labana. Lalela Sipho, Timile wayengayekeli ikhala le. Yabo sesisiwe yabona. Khanyana. lalela Sipho. Lalela Sipho. Sipho. Awungilalele mpinjama, awungilalele. Mina umfo uqinisile ukuthi badlalisa umuthi ne. Bakhohle ukuthi Sundowns nenyoka yayithatha lento ayinabungozi. Bathe mabathela lo muthi wabo lenyoka yawukhotha. Back to the sender. Back to the sender. Babada. Endoda uphu PhD. Hayi parents. My last one. Sibo. Yabona iPirates ne. Hayi ayethi PhD sharp ubona nto wabona. Uyakhala. Asam cameraman bo. Uyameliwana. Pirates came to Loftus for one reason. Okay. I hope you understand. Come to Loftus for one reason. Yeah. No, man of the match. Lalela mpinjama. Before zokunika man of the match kuthi inde noma imfishane no cameraman makayolala ngoba la ngifuna ukukhuluma ngePirate ngoba iPirate iyangihlanyela. UPhD bekathi yena soyithathile ileague. Wathi uzoyishaya iSundowns. Yabo mina ngenza ivideo ekseni ngathi namuhla bengifavor utshani walapha yana. Abamshaye wavaleka namehlo blind. Ungasabi. Manje Quality. wakhuluma iSundowns Sundowns itadlaya abantu. Favor ini wena. Idlaye abantu. Sundowns. Not wena. Shayizandla bo. Not wena. Ifikile Sundowns. Hey, Shayizandla bo. Shayizandla bo. Ifikile Sundowns. Itadlaya abantu. Idlaya abantu. Itadlaya abantu. Wena favor ini wena. iSundowns ingishayile not the Chiefs. Lalela iSundowns. Okay. Not the Chiefs. Yes. iChiefs amshaya. Wena ngeke ungishaye wena. Yes. iChiefs amshaya. Nithi wena ngeke ungishaye. Guys. Nithi wena ngeke ungishaye. Okay, mase ngifuna ukuyivala ne. Ngifuna ukuyivala. Wena ngeke ungishaye. Ya ngiyavuma ngeke ngizoshaye. Ngiyavuma angithi wena Ngeke ungishaye. angithi wena uthenga iSundowns. Not wena. Angithi uthenga bo ref. iSundowns ingishayile not wena. Wena ngeke ungishaye. Noma ungadla wasutha. iKaizer Chiefs ngeke idli Pirates. Empejam esibo. Umtshela ngesicelo. Ingena kwini na. Yini ingena kwini? Ingena kwini na. Esibo uyabona abantu abanenhliziyo ezibuhlungu. Okay, Not iKaizer Chiefs. Oh yes. yabo kule game Sibo ne uAbongile Thomo ubeyangekho unumber 10 wele ntuzana wePirates ne ya vele mina ungishaya ngalabo ref bakhe laba abanikeza ile ntuzana anginandaba nabo lalela ngifuna ubatshela into eyi1 uyabona ukuba nestatus akusebenzi mpinjama yabo labantu laba into kumele bayenze ne kumele bayekela ukujwayela ule ukhoyikhoyi izinto ezibhedayo usalenga ukhoyikhoyi mabayekele nje kumjwayela into elentuzane eyazana namakhanda wabo uyangandastand into emele bayenze mabathatha imali baholela usalenga yabo abaqeda bayekelele status sabo bafaka usalenga ngoba bamdinga usalenga bamdinga abamholeli cabanga usalenga uyondlulwa umfukeni Usalenga uhola mali 70,000 70,000 cabanga nje usalenga uyohola 70,000 umfukeni ngohola 19 something mara anyway inumber 1 kuligi lo. Inumber 1 number 7 What the chairman of the match? Kila kwamele ngiva. Manje
What ngikutshela man of the match. Wenamba uyothwasa wena. Mara Sundown senza isono guys. Angabuza mina ngo-number 1 we-league. Mara baceda kumshaya manje. Lo muntu okushaya 4 uyu-number 1 we-league mos. Uyapapa man. Uyakhuluma man. Awunamali man. Uyafita man. Uyaphapha man. Izindaba zakho man. Wena man. Wena Pirates man. Ubakithi man.